Igama lami nguMelusi kaSkhosana futhi namhlanje sizofunda ngama-equivalent fraction noma ama-fraction alinganayo noma ahlukaniswe ngokulingana. Phambi kwethu sizothola indaba yethu esothi sikhulume noma sibheke ngayo. Kuthiwa laphaya uSarah una-48 yamadola ufuna ukuwonga imali engango-one third of yemali anayo kuzofanele ke ukuthi abeke eceleni imali engakanani. Sikhumbule bathi laphaya futhi u-48 dollars i-denominator yethu and u-48 as i-denominator yethu kumele alingane naleya fraction ewu-1 over 4 1 over 3. Sizobhala ke 1 over 3 yiyo i-fraction yethu noma sisusa or sihlukanisa u1 ku3 wethu ulingana nenamba phezulu. Ukhumbula i-numerator yethu asinikanga kuleya fraction, kepha sikunikile kule fraction i-denominator ka-48 esinayo. Now la kufa into esizothi siyenze, sizodweba nje ibhokisi elizokwazi ukuthi lisinikeze incazelo. Ifraction yethu yokuqala ke yaka-1 over 8 ime kanje. Sine slice esiphelele noma ibhokisi eliphelele lapha. Into esenzayo sihlukanisa kathathu, okuyilokho esikubiza i-denominator yethu, sihlukanisa kathathu. Kuleli bhokisi noma isinkwa sethu sidle okukodwa noma sidle u1 nje kuphela. Na ifraction yethu esiyokuqala. Asifuna ukukuthola ke ukuthi i-numerator yethu le ka-48 u-denominator ingakanani. Kwenze manje sizothi u3 loyana simtimesa noma simphinda ngo-48, so sizothola ukuthi u3 wenza u16. Kusho ukuthi ibhokisi ngalinye elilodwa kulawa amathathu limelo u16. Kuzofuna ukuthi lihlukanise ka-16 ibhokisi elilodwa ukuze sithole amabhokisi amanye amancane awu-48. Lapha ngizama ukudweba ibhokisi lokuqala ngilenzela u16, akwenzeki kahle, mara uma nje ukhoneka uzobona nje kufanele ukuthi sehlukanise nje ka-16 lapha. Ibhokisi lethu lokuqala masilibhala sizothi u16, silibhalile ngekhala naleli linye sizothi u16, naleli linye kanjalo sizothi u16 ngoba sithimeze u3 ka-16 sathola u48. Kusho ukuthi ibhokisi lethu lela silihlukanise, amabhokisi wethu ama-1 lawayana amathathu siwahlukanise ka-16 elilodwa kuze sithole loya 48 ophambi kwethu. Kusho ukuthi ke u16 u48 loya i-denominator or noma i-numerator yakhe esitholile ukuthi ubani iwu16, futhi umehluko phakathi kwa3 we-denominator no48 i-denominator u16. Sothi nje senze sinye isibonelo nibone kahle niqonde. Sothi u1 over 3 ufana nokuthi ulingana no16 over 48. Into besiyenza manje isibonelo nje esifishane ukuze siqonde kahle ukuthi i-fraction yethu equivalent kanjani noma ilingana kangakanani. But okunye ke futhi esizokwenza manje ukuthi sisebenzise ezezibalo ngendlela efanele ukuze sithole ukuthi kahle kahle impendulo yethu siyithole kanjani. Sizothi u16 loyana masimtimesa noma simphinda ngo16 sithola u48. Inenhlukaniso ukuthi u3 ufana nalamabhokisi amathathu amancane lapha ahlukaniswe ngo16. Wonke uma ubala lapho kuwo uyathola ukuthi ayenza u48 umuca noma ibhokisi la amancane ngayinye. Nangaphezulu kuyakhumbula ukuthi kube sikwenze ku-denominator siyakwenza naku-numerator. Masizothi 1 times 16
uyazi ukuthi u1 times nenumber kusala kuyileyo number ewu16. Kungakho sithena i-fraction yethu leya ka 48 i-denominator it's 16 over 48 impendulo yethu. Futhi ke zi-equivalent ngalendlela ukuthi i-fraction ka1 over 8 ne-fraction ka 16 over 48 zihlukaniswe u16. So phinde futhi senze sinye isibonelo, mhlambe lesi nisazosifunda ngokuhamba kwesikhathi. Sizoyenza kanje, sithi u1 over 8 1 over 3 ka 48 ulingana no 1 over 3 olingana no 48 over 1. Esikwenzayo ke masingathi u1 over u1 times 48 sizo times u1 times 48 laphayana, sizothola ukuthi impendulo yethu u48. Siphinde times u1 ngo3 sizothola ukuthi u3. Ke mase sithatha u48 simhlukanisa no 3 wethu esinaye laphayana, impendulo ilule esiyitholayo ukuthi u16. Impendulo yethu ilingana no16, lo esimthole le. Kungakho sithi ama-equations or ama-equations wethu ama-fractions wethu are equivalent, ayalingana womabili.